Sanibonani balandeli behlanga media lokhulumayo uSisikhoni from Tembisa eGoli. Ngiyajabula kuba nani lana. Ongithandayo ngehlanga media into iwani nje. Laba sebabuza ukuthi hey Sisikhoni uzinikeza malini ingaki ku 10 out of 10. Hayibo. Hayi kage nje. Sezozinikeza malini mngani wami? Yeah, hey, leo nje leo phathi nje. Hayibo. Mina angazinikeza u5. Apha. Ngijabula kakhulu. From last year. Siqale kuba groupini ngoMarch. Saba ku WhatsApp group sahlangana singazani but namhlanje ngijabule kakhulu ukuzwa ukuthi sesidibene sinyanda yi1 different places. Mana isiZulu sakho ngiyazizwa ukuthi isiZulu ngoba ngiyakuza kahle mina ngingumpedi. Umpedi. From le eLimpopo kaMokopane. Yeah, akirata kuyabulela. Yale ke atsiba ranga bulela fela kwaZulu kwalele ka seke la nkwale bala nkushisha la bona mustani. Ke rata hole nyaza kuthanizi nginithanda kudu nqa. Sanibonani balandeli behlanga media lokhulumayo uningi wakaNkabinde ngokuzalwa ngiseNewcastle ngumlandeli wehlanga media ngesikhathi ngililandela ngale ukungena kwi-group yehlanga media last year ngoMay mangaphosisi engikuthandayo kakhulu ngoMaqhumbane uyalikhipha iqiniso noma ngabe kuthiwa licashe kangakanani liyaphuma lihlalo bala. Ngiyabonga kakhulu sijabulile ukuthi asivakashele eGoli azosibona njengabalandeli bakhe. Bravo. Manje ungathini ebantwini abangakaze balibukele uhlanga media labangakaze basubscribe? Bakwethu nini ningakaze nilibukele nani ningakaze nisubscribe. Hey niyaphuthelwa khona into eningayazi. Yeah, khona into eningayazi lokho enginganitshela kona. Awuzwe nje. Bayambona nakwamaye babambona. Bekhuluma kodwa lapho bemkhombo Sanibonani balandeli bohlanga media. Mina igama lami uMabokang wakamlungu. Ngithanda uhlelo leli lohlanga media ngokulandela umsebenzi omuhle wakabhuthabiso. Into engithanda ngaye ubhuthabiso umoya phansi kodwa uyakhona ukukhipha umuntu noma umuntu ekhuluma amanga uyaphuma ngaye and ufe ngokuthi noma olethe omunye nangaba uye wrong naye uyakhona ukumbona ukuthi wrong. And then ngalandela lo hlelo soka eqaleni kwalo namanje kahle mina ngikhuluma iSuthu ne ngihlala eValtra engini but ngokulandela leli hlelo leli isiZulu sengiyazama ukukhuluma isiZulu nokusifunda sengiyakhona ukufunda isiZulu ngoba mangiloko ngifunda ama comment nokusibhala sengiyazi ngendaba yeleli uhlelo lokahlanga media. And then uMaqhumbane kakhulu ngithanda Gogo kasiya ngimthanda mayesethi man sisi man ungasho kanti ungayikhulumi lento leyo and ngaleso sikhathi akakubheke emehlweni but wena uzozikhuza ngani ngoba uyakhona ukukhuza umuntu. Ngithanda. Thank you. Sanibonani dumelangi. Mina nguSharon sweet lady. Ngihlala eOrlando East Soweto. Yo ngimthanda kabi angazi kubiza legama ngoba ngumSuthu ngizoduthabiso easy for mina. Before ngijoina la bengimthanda from bengimphinda kaningi TV so kanti ngizengene egroup le yasekhaya ngilirata ka love ngithanda kakhulu ngiyabonga. Sanibonani babukeli igama lami uMandisa kodwa igama lami la ngempela uKhanyisile Phungula eNdwedwe kodwa ngokuhlala ngilayithe eGoli. Ngilandela uhlelo likaMaqhumbane ihwaye mina ngamthanda nje kusukela kudala azangene kulolu hlelo lolu hwaye mina
uhlanga media uhlelo oluthi Why Mina. Ngimthanda kakhulu ke lo bhuti ngoba uyakha uyafundisa kakhulu ey'nhlelweni zakhe azenzayo khona iy'fundo esiy'tholayo. Nanokuthi uma ukuthi khona into oyigodlayo uyakhona ukuthi yena akwenze ukuthi ugcine uyikhulumile leyo nto leyo sithole iqiniso ngawe. Lapho-ke uma esethi-ke uzinika ba wena sisi uzinika bani ku-10 kusuka kwani kuya ku-10 bese-ke umuntu amane athi hhayi ngizinika u-8 kodwa ebazi kahle ukuthi yena nje ufanele noma u-5. Ngithi-ke ngimthanda uma esethi qumba amaqumbane laqumbise lese lentaba xebu. Sanibonani balandeli bakuhlanga media. Igama lami nguBusi ngiqhamuka eSpruit Katlehong. Umlandeli wehlanga media ngimuthanda uMaqengwane lasethi hayi kodwa ngiyamthanda shame hayi ngimthanda nje ngithanda konke nje ngaye. Salibonani balandeli behlanga media. Igama lami nguSimpia Phiri ngihlala eParktown North eJozi. Ngilapha lehlanga media bakithi sasajabula ukubona uMaqumba usele lithi qephu ngiyabonga straight. Oh, you're from Zimbabwe. Yes, eseBulawayo eMakogwe Old. Bobulawayo eMakogwe Old ikho mbuya khona. Ikuphi ngoba ngikhona. Ikuphi kanti? Hayi siyabonga nje. Buke Maluma musa UK. Kakhulu. Maluma mu Brian. Usibangani sibanda. I hope vele nyaso uzombona, uzoyibona. Nginaye namhlanje. Nginaye sisonke lapha uMaqumbane ngiyabonga. Igama lami nguKhaboneni Mavuso. Ngiqhamuka kuPhongolo eSigqumeni. So ngumlandeli wohlanga media. Ngiyamthanda ukuthi uMaqumbane kakhulu because uyafundisa kakhulu and sifunda kuningi kuyena. So kade ke saqala ukumlandela lokhu sisuka simlandela from last year ngoMarch lokhu siza naye ke yasifundisa kakhulu yakwazi sifunda kakhulu nje ngisho kanjalo akukho engakuthandi ngaye ngoba kahle nje ngi-obsessed ngizosho kanjalo. Batshele ukuthi wonke umuntu uyalapha kaMaya ngabe ufika thina. Umuntu yakaMaya uyathenge angibheke ngikhona para uhlanga media sophongolo mina eSigqumeni eNtumbane. Kungakithi kusekhona ngakhona ngakuthi kodwa bona kusentumbane vele kusentumbane nakhona nake kusekhaya ngalawo. Sanibonani balandeli bohlanga media. Igama nguItumele ngwakamabaso ku-ID. Kahle nguItumele nguMaduna. Oyithandela uhlanga media noyithandela nje ukuhleka. Yazi nje umntwana nje kaNkulunkulu oyithandela nje ukuhleka uthanda nohlanga media ke. Ngiyamlandela kuMaqumbane kakhulu. Bangifundisa isiZulu kakhulu. Utumele ngwahlala eGoli. Olithanda uhlanga media kakhulu shem. Oyithandayo negroup yakhe yaseGauteng. Mina ke bangazi ngokuyithandela ukuhleka ke bantu bakwethu. Ngiyasithandela ukuhleka, ngiyathanda ukudlala kakhulu. Ngiyalithanda uhlanga media, ngiyamthanda uMaqumbane masekathi konja uzipha ngakhi. Ngasekuyela ngasekuthembekeni. Bese uClever athi ngizipha 9. Kanti uhamba la ko2. Ngiyabonga hle. Macingwane ngokamchuni Sibongo. Le msinga emachunweni. Kodwa ke ngokwe polishing la eGoli, admin wala eGoli. Cha uButhabiso ngaqala ukumlandela ekudala man. Uyabona waye kwenye indawo engeke ngize ngisho ngegama. Yabona la engamlandela khona ishow nje akakayenza lapha yana. Lawo umunye umjita akashela omunye usisi kanti uyinese wathi uyiphoyisa yena wamfuna. Yabona ngachazeka ke lapha ya uma ngabe inhlonipho engayibona sebetholana kwathi bayathandana wathi Buthabiso angiselutho mina ngachaze wangilahlekela ngalelo langa ke engamfuni waqhamuka eseqhamuka kuhlanga media ngawuthi awunayo le ndoda so kuyisifundo ke lesi sokuthi kwesisikhathi wena ungatshela ukuthi silandela iTV yakho kanti silandela ipresenter ngicabanga ukuthi ke uButhabiso uphiwe kakhulu ngoba ngathi mangimthola wathi uhlanga media ngangazi ukuthi into engizoyithola iyiyo nanokuthi ke futhi ke la akubizwa umuntu la sizizele thina so engisho ukuthi ke hayi akukho engakuchaza ke mhlambe mayelana nenhlela akazenzayo
ngaphandle kokuthi khona uhlelo lake la ngichaza nje futhi omunye usisa akathathela umngane wakhe indoda siyambuza uButhabisa ukuthi le ndoda wayithatha isahlisi nisathandana wathi saya sathandana wathi shila so kodwa ke akusikho ukuthi soma mgobhozi siyafunda masibuka ama episode ohlanga media ukuthi hey kanti into nje iyenzeka ngisho ukuthi ke cha siyalithanda uhlanga media abantu abasubscribe abantu abafaka ithupha maka wabona nje kuhlanga media ubona uButhabisa ungalindeli ukulalela ngoba leyo nto iyaphila okunye ke futhi ke engithi abasike abathatha ama notes abafowethu ukuthi kuhlanga media ku-actwa so kwenziwa into ephilayo that's why silandela lizolandela lizokhula futhi ngonyaka ozayo ngalenyanga lelo beli usezingene eliphezulu manje ngoba vela si-act senza into okuyiyona yona ngicabanga nje ukuthi khona futhi okuzayo noma kungesikhulu khona okuzayo futhi kakhulukazi koma bey'ngane nobaba bey'ngane abangondli laba babhaso uyabona bengisayihleba nje kancane ukuthi uma ngabe uyazazi ukuthi watshala wabaleka hey nalo uhlanga media emva kwakho sesifikile cha siyakhonza ke eThekwini cha bekumnandi nje ezosibona ngicabanga ukuthi ke sekulandela ke igathering enkulu esizoyenza eThekwini sesihlangene ngiyacela ke bafowethu ukuthi umuntu nomuntu akeze nomngani wakhe umuntu akeze nomngani wakhe eze nomngani wakhe eze nomngani sibe baningi eThekwini 18 and above sekuthiwe kwehliswa kancane sekuyalalela kanti nakudala kwangaqinile kangako ukunje abantu bethuba asilandele yebo siyabonga kakhulu bafethu. Sanibonani, igama lami uZoliswa, umlandeli wohlanga media, ngu-admin waseThekwini. Sisuka eThekwini siza lana eGoli ngoba sizobona ama-fans wethu ala eThekwini. Kuhlanga media sesinama branch awu2 eseThekwini neseGoli. Siyajabula kakhulu sihlangene sumuntu munye egroupini. Ngiyacela nalabo abasabayo ukungena kuhlanga media asihlukanisi ngama language asibandlululani sumuntu oyedwa thina siyibize ngeRainbow Nation. Ungasho ukuthi wena ngoba mina isiZulu angisazi ngeke ngize ngene kuleya group. Cha uyangena sinosisikhoni la ohleze esibhedlela esibingelela ngezinto esingamuza bese sithi akasichazele sibe sesiyahleka kube mnandi nawo sabayo ungabe umsuthu ungabe umpedi ungabe umntwana ungabe umvenda siyinto eyodwa nje sonke lana ukusuka ke eThekwini siza la eGoli besizela ukuzobona ibranch yangala eGoli sihamba nayo uMaqumbane ngoba sibambisene sonke siseThekwini naseGoli kumnandi nje siyathandana abafethu ngiyacela ningene kuhlanga media asibandlululi umuntu wonke umuntu uvumelekile kule group uma unga understand siyazama ukukhuluma nomunye oseceleni ukuthi aku-understandise ukuthi kuthiwani like mina isivenda ngisazi ngiyengibuza usisikhoni ukuthi kuthiwani la sisikhoni khona engizokwazi ukuphendula akekho umuntu esingamthandi sithanda bonke abantu uhlanga media bafethu siyalithanda uMaqumbane ke kade ngaqala ukumlandela ngimthanda nje mesezothini kodwa sisa awusho uphilile kahle lekhanda ngoba besivumelane kahle nje sobabili waze wazinika u9 ngakubona ukuthi umuntu okahle kodwa manje usuyaphambana nento ngitshele yona sanibonani igama lami nguThabiso ngakacele uqumba amaqumbana laqombise lesele lentaba ngoMr Xebu siseGoli besobona abalandeli bohlanga media baseGoli sihambe kahle kakhulu bandla basifika basiphatha kahle kakhulu besikwenye indawo lapha ngiyakhohlwa igama layo ma ungangena lapha ngaphakathi ebusuku ungayitshela ukuthi uzophuma ngaphandle kuse right uthi ke bani Monte Casino besikwenye indawo lapha uyabona uthi ungaphakathi ubona amafu kodwa khona futhi so bekumnandi kakhulu ke noma singahlalanga kangako sabuya sazobona noMayimayi ekuyinto ehleze ekhulunywa ngayo nasemaredweni nakuphi sizibonele namhlanje ngamehlo omabonengi kumanje sikhuluma nje sikhona emabonengi siyathokoza kakhulu siyajabula futhi ekuthenini abantu basilandela ngeqiniso nanokuthi babambisene futhi noma mina ngingekho emagroupini uyabona ukuthi babambisene ngendlela esimangaliso ziningi izinto ezisezayo nezinhlelo ezisezayo kodwa ngithi kuba bonke nganongondli ngiyamdabukela izwe lizombona izwe lizomaza abantu abayeke uku-acta lento umuntu leke kuthiwa hayi usibani banave swenke usibani banave hamba ngey'moto ezinhle kodwa bengazondi ingane ngoba izwe lizokubona uzofisa ucasha ungazi uzocashaphi. Nginabafowethu ababili la okumzono Ntombo benza uhlelo ekuthiwa i18 and above
i-channel yabo it's 18 and above media, 18 and above. Lo 18 and above media igama elihlangene, 18 and above, u-18 uyinamba and above igama elilodwa uhlangene bese uthi media ngale ngasekugcineni. Uzama ukuhamba uyobukela. Bona ke bakhuluma ngemjolo nezinto ezenzeke emjolweni. Kuningi ukuqwashiseka, ukuqwashisa abakwenzayo lapha ya. Mawuyilalela uqinisekise futhi ukuthi ingane azibukhona eduze. Ngoba khona amaganyana nezinhlamvana eziyazithi ukulumela mhlambe uyazi ke mawukhuluma ngesizulu biza lamagama lamaphathi esiwasebenzisayo uma siyozikhulula akuzwakali kahle uyabo kodwa uma wabeka ngesingisi kuyaye kuthathelwe phezulu ukuthi hayibo kuze kuhleke kube mnandi. So thina siyikhuluma ngesizulu nje yonke into. Siyacela wonke umuntu ofisayo ukuthi ahamba obukela gijima lapha ya ku 18 and above. Uhlanga media futhi uqinisekise ukuthi uyasubscribe ukuze siyikhulise lento. Iyeza futhi enye get together la sobe sesihlangene khona iTheku neGoli ngokunjalo. Nabasempumalanga ngiyafisa nabo futhi ukuthi bengene babe nelokhuzane nebranch yabo sizobavakashela futhi nabo. Nabaselimpompo futhi ngiyazi baningi bangene nabo. Mhlambe soze sifike nako Zimbabwe ngoba ukhona umuntu waseZimbabwe khona la. Uyabo? Mhlambe nakhona futhi siyogcina sifikile. So lilonke njengamanje ngimadegwane ngila eJozi la engikhona. So naba ke bebuza bethi ku 10 out of 10 ngizinika bani. Ngiyazinikeza u10 nje ongena inkulumo. So siyabonga kakhulu Qhawezi.